asiqinisele kumlaleli wethu ukuthi simfihleleke ubuso njengoba phela sibuye sisebenzisa amakhamera la ngenxa ukuthi ke fanele lelo daba lungena nasenkundleni zokuxhumana ungethuki ke mawubona ke ubuso bakhe bufihliwe ukuze ke angaveli ukuthi ngabe ke ungubani. Sawubona sisi kunjani? Siyaphila nathi. Hey nakuba udaba lakho sesithe kulukha phezulu mhlawumbe kusichazele nje kusona ukuhlala kwalo. Udaba lami engikulona njengamanje. Ngacelwa sontweni umyeni wami. Uthe ngiceliwe ukuthi umyeni wami angilobole aqede. Ukungilobola. Thena seqedile nje ukungilobola kwase ngiphehla. Sengikhehlile kwanomshado. Ngashada umyeni wami engasekho. So ngathathwa ke umuntu ubhuti wakhe wakwabe esiswini uma wakhe. Wathi ke ayi uzonginakekela shothi bakhulumisana ke nomndeni. Emva kade umshado yebo umndeni wakhe umshado kade ungayikade kusena ngayizolo. Sengishadile ke umntombi bami baziwa uyena lo khona lo ngekho akabazi umntombi bami. Uyena mkhwenyana wakho wayengilobolile. Uyena mkhwenyana wayengilobolile akabazi umntombi bami baziwa lo khona. Ngithe ngiganile ke ngathola wangithola izingane ezintathu. Bafana babili nomfana. Njengamanje ke akasazondla ingane. Yini ndaba? Angazi ngoba angeke ngisho ukuthi mhlawumbe bengimgada nje umuntu wesilisa ngizothiwa agada bengazi ukuthi uma yenza into kanje bengambuzi. Mhlawumbe ngeze ngimbuze inhliziyo yami sibhlungu. Ngithi hawu namhlanje kwenzakalani einganeni? Ethi imali anginayo. Uyasebenza ukusebenza yebo. Wagcina eganiweni yena nomngakhe wazala ezinye ingane naye ngoba phela lezi ingane nazo nawe zisegameni lomfowenu akuzona ezakhe ngesizulu. Yebo. Ingane kamfowabo lezi. Yebo ingane kamfowabo. Ngoba phela uyizala emacansini omfowabo. Yebo. Unazo ngazithini zo4 ezakhe. Akaganwa yena. Ngoba usho nje ukuthi isinto ukuba isinto. Umthekona mina ngangazi vele ukuthi ngoba ngigana nje lapha kulo muzi engane kona. Vele samele ethatha umfowabo umngakhe vele. Kunjalo phela. Mina ethatha umfowabo engabe sefika ngale kobaba bakhe sebethi umkakho umupha nomkamfowini lo. Ngangiwulindele lokho ukuthi ngoba ngigana nje vele kumele agane. Kodwa ngendlela esekwenza ngayo ukuganwa kwakhe kunokuhlukumeza mina phakathi. Ngoba waba khona into engimilayo emzimbeni yangimila into emzimbeni iluma. Bese ngiyamtshela ngithi khona into engivelile emzimbeni into engiyazi ukuthi yini. Bese thina ayi mhlambe khona into oyidlile engahambisananga negazi lakho. Awuhambi esibhedlela. Ngithi mina ngisaqala umuntu wezulu qala ngoba ngazi noma lento ifuna umuntu wezulu noma ufuna udokotela. Ayi bese ngiya ngamazwi akhe ke mina bese ngihamba ngeclinic ngicheck eclinic. Uma ngicheck eclinic ngitholakala ukuthi nginalento. Isihlungu nje akangizise sona ngoba kumanje akazazi ingane zakho noma ziyadla noma azidli. Uma mhlawumbe ngize ubuye eclinic umtshela ngempumela leyitholile wasala akavumanga ukuthi nakho. Ikhona lokho futhi wangicinezela kakhulu ukuthi ngikuthatha kubani ngoba mina umuntu wesilisa ngimazi naye. Angimazi omunye umuntu aphandle kwakhe. Ngazi yena nje umuntu wesilisa ngimazi ngaphandle kwakhe. Yabona nje benalokho nje mayithi ngifuna imali, sacela ngiphi imali ukuthi ngana amali okhuzana. Amaphilisi ethi anginayo imali. Mhlawumbe ngize ngithole yona imali eyingane, ngize ngilinde ngithole imali eyingane kube ima ngihambe ngeclinic. Ngithi mangifika eclinic into ebengilandele siphindele emuva. Sengithathele okwabani okwabanye abantu. Ngenxa yokuthi sesimo semali nami ebenginayo ukuthi ngigibele ngona ngifike eclinic. Ngoba uma ngisho ukuthi uyafika ekhaya ngiba nalokho. Ngithi osama namhlanje kuzokwenzakalani inhle. Engabe uzokhuluma ethini ke namhlanje ngoba ingane yami le ndala nje umfana okwa 2017 uhlukumezeka kakhulu. Once nje wabona ukuthi yazi umama uyakhala. Ngifisana ekhaya ingane yami ngize ngifolele wothisha esikoleni esinayo ingane ekhaya yini kwenze njani ngihambe ngesikoleni ngibafike ngibachazela uthisha hayi
ubone kube khona lapha engiphazamiseke siphazamisene nobaba manje uba nalowo ncindezi leyo bese bengifuthi asazi noma uzophasa yini ngendlela ingane bese nifika ikhali nje maye bethi bayambuza bethi umama uyagula indlela ke osuya ubona ngawo ukuthi ngabe ubaba wakho ungenzeni ngabe ungishayile ngabe utheni ke namhlanje ngoba sengize ngithi ngoba abamndeni ngibatshela ngathi ngiyahamba njengoba ngangishilo njengoba ngihlangene nibikele ukuthi nangu-ke umfowenu usebenza u-1 no-2 namhlanje usebenza u-1 no-2 ngoba ngibatshele noma ngesikhathi nje ngiza la ngibatshele ngathi so umuntu ohlukumezayo vele nje nangamazwi mhlawumbe yebo nangamazi umuntu ehlabona umuntu ekhulume nje ekhulumene into ayibonayo ukuthi lento lena vele ngathi izofike imhlukumeza futhi imkhalise ngibe naleyo nto ngoba ngibasho ngibatshela bomntu ngoba umama ngimtshelile umama umnakwabo kamamezala wami ngamshathi mama sengiyahamba ngendaweni ethile balala nje ngiyazi ngabatshela ukuthi ngesikhathi esithile ngiyonitshela uma sengihamba ngabatshela ukuthi ngisahamba ngoba abamndeni bazame kakhulu ngifuna ubaqambela amanga bazame kakhulu ukuhlanganisa ngicabanga ukuthi sizowathatha bezama ukuthi uhlanganise umndeni walapho ngane kwangivuka awukwazi uzungilahla awukwazi uzungilahla bazamile ukukhuluma naye wakhomisa ukuthi nje ayi akayithandi lento lena uthi kuzokhulunywa udaba emzini kababa wakhe kwaphoqa ukuthi ke into yini ezongixazululela lento lena ngoba ingane zami phela ayisatholi ngisho nje umkhero lo wasesikoleni ngathi ke ngicela ukuthatha isinqumo ukuthi ngicela ke manje ukwenza u1 no2 so ngamanye amazwi unidubile manje nezingane akasenzi lutho nje akasenzi lutho ngoba ngisho ukufona lokho asafona ngisho ukufona ukuthi hayi ingane ziyaphila cha ngoba singathatha isinqumo sokuthi ngihambe ngiye ekhaya kithi lapha engizalwa khona ngoba ngizwe ukuthi yazi leli khaya ngiyacindezeleka kakhulu ongcono abona ongcono ngathi angihambe ngiye ekhaya ngoba ngisekhaya ke ilapha engikhuleke khona ke